Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate it. Using the same updates. Umi, Tirelo, no Spindi, Bazo Bela, go ready. Steady Cook SA ku celebrate i-Heritage Month kusho bazobe bepheka nomoshe nabanye namhlanje ku SABC 3 ngo7 sithi halala kuleyo ndawo indaba ezinhleke sizohlezi sizihalalisela celebrate Sibindi bekune guys mhlawumbe 2 days ago bengibona enye video bebe live bangicabanga wasutirelo isiZulu sifunde kuyena ngizonenzele enye video ukuthi uTirelo ukhuluma isiZulu hayi ayibalekile manje kodwa ke kwamanje sebenzani ingane sebenza ntombazane yabo ibhola sesandleni manje gijima yabo la ubizwa khona sabela ume kancane kulento yokuphendula ku social media kuba shade ngoba yiyo le yiyo lapha yana dubizwe kusoyokhuluma indaba zo Mako Enzo andiyabhala iposter yasho ukuthi uTirelo uzobe khuluma ngemotherhood oyijeni yokuba umama kwaba strange ama comment ukuthi hawu akwaziwani ukuthi uma kaBaby singabakho asikho ke lapho yebo ukuthi iyiphi into ofanele ibambe ileyo ukuthi kuyasetshenzwa uyasetshenzwa ulali hour lodwa uvuke sekwenzeka izinto eziningi wena ke 3 yabo leyo ufunda isiZulu kufanele uyiqinise nale yamathuba kufanele uyiqinise halala ke kulabo izingane zesithembu ngo7 siyolunguza lapha ukuthi uSibindi baphekane hawu niyakhumbula lade beveza khona ibhodo bebevezile izinto zikaMosh kanti ke shuthi sebeyasebenza bayapheka manje ngiyakhumbula ke kwaba khona iposter yaSibindi bebengathi basekitchen wabeka ibhodo wabeka izinto zaMoshe lapha yikho ke lokhu sizobuka namhlanje ku SABC 3 ishow ithi Ready Steady Cook SA bathi ke ba celebrate i-Heritage Month bazobe bephekani guys kodwa kangasho mina ukuthi bazobe bephekani ngoba sizobabuka vele halala kuleyo ndawo. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.